Ngibeke ngokhulu kuyithoba kwi-channel yakho engunqa phambili ngiflike igama ngupastor weNingi. Akukho kwendlula ukuzehlisa sibongene ithuba kuNkulunkulu asipha lona nsuku zonke lokwazi ukuba sixhumane nawe. Nginethemba elikhulu ukuthi la khona konke kuhamba ngenkononina nokuthi ke izinto zihamba ngendlela lona ufisa ngayo. uNkulunkulu akaqhubeke kulonde, uNkulunkulu akaqhubeke uvuleke iminyango yempumelelo. uNkulunkulu akalethi ixazululo empilweni yakho. Asingene sigxile kona amaphupho ngenza kwethu ngethemba lokuthi ke uyophenduleka nomunye aphinde aphenduleke. Kodwa ke sibakhuthaze nabantu bayisebenzise inamba uma ukuthi babhalile ku comment section sangabuya. Ngenza kwethu siba nazo ingqinamba njengoba siphila singabantu kuningi esibhekana nako. Kwesinye isikhathi sishawa isikhathi ngenxa yezinye izimo ezithile, kwesinye isikhathi yenzeka singaphatheki kahle esimeni sempilo. Kuningi okushuthi ngasonke isikhathi uma sibantu nje basiphila sibhekana nezingqinamba, sibhekana nama-challenges, sibhekana na yonke into umuntu abhekana nayo empilweni. Kodwa ke sizoletha nje amaphupho ngenxa yokuthi ithuba likhona njengamanje lokuthi asikhulumelanga ngothobeka okamsuthu ukuthi sawubona pastor ngicela ukubuza ukuthi kuchazani ukuphupha udutshulwa. Ukuphupha udutshulwa sesikhulume ngako kaningi kakhulu ngenza kwethu, kodwa ke asisale simphendula futhi sisho ukuthi ukuphupha udutshulwa ngaba kuphawu osuke luxwayisa ngezinkinga nanezimo ezikume kabi noma ezikulimazayo empilweni. Okungenzeka izimo ezikulimazayo nje empilweni kodwa eziza ngabantu abathile. Futhi la kungasho ukuthi uzomela uqaphela abantu abakume kabi ngesigadlo empilweni yakho, noma ke kunabantu abakucekela phansi ofuna ubaqaphele. Ulady noma lady Ayanda lady Ayanda uthi ke amen pastor ke ngiphuphe kulwa kabantu engingabazi. Sizihambela nje sinjula ke ukuthi ke sebeyadubulana nje sathi siyabaleka kwadubuleka ke mina endlebeni. Asichaze la ukuthi uma uphupha ubona abantu ongabazi bedubulana ngani yakwethu, lolu uphawu lingasho ukuthi kunabantu ongenzeka usondelene nabo wena abacekelana phansi njengamanje empilweni, noma ke abagadlana ngemithi ngokwempilo yabo. Kusho ukuthi kunabantu ongenzeka uyabazi noma usondele nabo bacekelana phansi labo bantu labo njengamanje, noma bagadlana ngemithi kanzima empilweni yabo. Kepha futhi uma uphupha la ubona abantu obaziyo ke bedubulana, nalo lupha usuke luxwayisa ukuthi ke labo bantu kungenzeka babambelene mhlawumbe amaqhubu noma bacekelana phansi ke noma bayagadlana ngemithi. Kanti ke uma uphupha ke abantu bedubulana bese kudubuleka nawe, uphawu lolu osuke lusho ukuthi uzothelwa amasaphazelo abengaqondene nawe ngenxa yabantu osondelene nabo, mhlawumbe abagadlanayo noma ke abasuke becekelana phansi ngandlela thile, noma ke wena uzoba isisulu ngenxa yabantu abagadlanayo bebodwa obaziyo. Shuthi uphawu lokusuke lweqaphelisa ukuthi uqaphele ngenzeka kube isisulu sabantu abaloyanayo nobagadlana ngemithi obaziyo wena, kepha mhlawumbe onganakile ukuthi bayagadlana noma ungathi bayagadlana. Uphakamisile la lungile uthi ke ngicela ukubuza ukuthi uma uphupha umuntu ekunika ukhiye wemoto lichaza ukuthini, ephinde uthathe njengoba ke ngoba ethi angikwazi ukushayela. Lolu ke uphawu esingalichaza ngokuthi one, uma uphupha umuntu ekunikeza ukhiye wemoto, uphawu oluhle nolukhombisa isimo senhlanhla, likhombisa amathuba amahle empumelelo empilweni, likhombisa ukunethezeka nokuphila ntofontofo noma ke ukuceba osuke kuza empilweni yakho. Kepha ke uma umuntu esekunika aphinde akwephuce ukhiye wemoto ngoba ungakwazi ukushayela, lolu uphawu olubike nosuke lichaza ukuthi ungase uphoxeke noma udumazeke noma uzolahlekelwa amathuba abengenza ngcono impilo yakho ngenxa yokungabi nekhono elifanele nelidingekayo empilweni, noma ke kulowo mkhakha okuwona njengamanje noma ufuna ungena ke kuwona.
ngokwempilo. Usipho sethu ubheki ukuthi-ke sawubona phakathi kusho ukuthini ukuphupha ufunda ifomu loku-aplya. Esingakubalulanga nakuthi ukuthi noma ubani uma kwenzeka ukuphupha ungathi mhlawumbe uyalibona leli forms noma usuyaligcwalisa ifomu lesicelo somsebenzi, lolu uphawu oluhle nolusho ukuthi kukhona okuhle nokungcono okungahle kwenzeke kuwe empilweni. Kusho ukuthi lindela inguquko ezinhle ezizayo empilweni yakho. Futhi ke uma uphupha uyaligcwalisa leli fomu lesicelo somsebenzi, kusho ukuvuseleleka ngokomoya nokuzivuselela kanye ke nokuxhumana kwakho mhlawumbe nethongo noma ke nedlozi. Angiphinde uma uphupha ngathi ke uyalifunda uyaligcwalisa mhlawumbe ifomu lesicelo somsebenzi, uphawu oluhle nolusho ukuthi kukhona okuhle nokungcono ongahle kwenzeke empilweni yakho. Kungasho ukuthi lindela inguquko ezinhle ezizayo. Kepha futhi uma uphupha ukugcwalisa leli fomu lesicelo somsebenzi, ngasho uvuseleleka mhlawumbe ngokomoya noma kuzosho ukuzivuselela wena kanye nokuxhumana kwakho ke nethongo noma ke nedlozi esuke lokwembethe uma umuntu olandela ke lezi zinto ke zemimoya nezinto zesintu mhlawumbe. Asibonge sibambe la okwamanje bese sithembisa ukuthi sizokwazi ukuthi mhlawumbe sibheke nabanye amaphupho abo sibe sibaphendule futhi. uNkulunkulu enilonde, uNkulunkulu enikusize, siyabonga.